ibhanoyi mina ngaligitshezwa uNJ Sithole. Kunjani mfana wami? Lalela thatha impahla. Uthathe iMetaTax uhambe e-airport. Ngizokuhlangabeza eGoli. Wayenemvuselelo yayisembalenhle. Asayine icheck la 5,000. Kangiqala empilweni yami to have a check. Ayingavuka ekseni. That's when I started experiencing ukuthi umuntu okholwa uphila kanjani. Ngokubona lo yababa ngalesa sikhathi esincane ngapha engasiphila naye. Siyanibingelela futhi siyanamkela to another yet episode of iBlessings TV SA. Gama lami uZibusiso ngwakaMakhathini and siniphathele futhi namhlanje a very special guest, umuntu osebe khona emculweni isikhathi eside kakhulu. Mina ke ngoba ngimncane ngicabanga ukuthi ngesikhathi ngangikhula ngazaliwe ngingachaza kodwa ngangimncane kodwa ngangimncane and ke asihambi naye yedwa namhlanje siphethe uNjabulo ngicela ubingelele lapho sikuze ngaphambi kuba samkele ubaba. Siyabingelela bonke abantu abasifukele kuBlessings TV. Amen. Inceku uNjabulo ingakho ngithi amen. Siyabingelela baba, siyahlonipha. Niyaphila? Siyaphila baba, kunjani? No, siyaphila. Sibingelela ababukele emakhaya. Yes. Sesajwayele iRadio sithi abalaleli kodwa ababukeli emakhaya. Siyabingelela kakhulu. Yeah. Siyabonga ngicabanga ukuthi sesizame kakhulu ukuthi sihlangane kanje kodwa ke umningi kona kwi page lethu because we've seen you sake senze interview nawe eScotti so awukho musha kakhulu. Ngiyacela nje wazise ababukele emakhaya ukuthi mhlawumbe ubani udabukaphi yeah kusho lo mbuzo obuzwa umuntu ozaguga bemdala. So long nje ngithola ithuba le interview wabuza ukuthi awuyichaza ubani udabukaphi. Show myself. Yes. All right. No. Igama nguSigwili. NgingwakwaZuma isibongo. Ngokudabuka ngidabuka endaweni ekuthiwa kusemkhambathini. KwaNyavu kwaBheshu. La ngidabuka khona. Omunye ke angathi hayibo ngoba wena wasemtshezi nje yebo ngowasesikhothe. Yes. Ngingowasesikhothe entaba mhlophe eDash lapho ngikhulele khona futhi again yabo. So ngilolu hlobo lwengane umuzi wakubo ongemncane omkhulu uyabona. Ngoba umunye ngathi hayi wena waseSmero nje iDindale yebo wakhona umuzi wasekhaya futhi ulapho wayeza leyo nto ngishoyo. So omunye mhlambe athi hayibo thina sikwazi kwageza ubuso nje ila inkaba yami ikhona ke la ngizalelwe khona. Yeah, so uSigwili ke is so uSigwili igama lokuzalwa noma igama lasemculweni? Igama lami lokuzalwa. Yes. Umthetho wakho nje umuntu wezimali. Angivume ngoba into enhla iphikwa. Iphikwa. Into enhla iphikwa yes. Kodwa it's not mainly about money but it's got everything else that has to do with wealth. That has to do with wealth that includes money. Okay, I get it. Mina ke njengoba ngishilo ukuthi ngincane nawo njengoba uzibusiso nje izibusi standard. Ngazi nawe ubonile nje kade sengifika la ukuthi khona umehluko osuwenzekile. Okay. Nalokho kade ufike eqaleni ngithi. So umbuzo wami ukuthi mina ngikwaze nijuwo Sigwili noBabo. How did that duo come about? Was that how you came out noma wafika uzimele and then you met along the way? Okay. Ngiqale ngiuSigwili ngo2005. Awusuzelwe? Ngasengizelwe. Kodwa umncane.
ngase ngizelwe Oh Suzanne. asibambeni lokho ukuthi ngase ngikhona emhlabeni Khuluma ne-2000 ke namhlanje bafowethu. Right. Okay. In 2005, I'm marking 20 years this year. In the industry. uNkulunkulu nje loke ehambe nami. So I released my first album in 2005, Eating Vezizandla. Working with another company kwakuthiwa Temza. Yaqala Triple SG, then changed to Temza Music. That was my first album, solo album. And then in 2007, I recorded my second album. If I'm not mistaken, yes. I recorded my second album, Umhlatshelo. That's where we started to get closer. Sisebenze no Putomdala. Then we worked in that project being mass because a company nebengisebenza kuyona in terms of music the time ngifika mina yena bephuma kuyona company. Okay. So I think izinto zethu beziqondana ngaleyo ndlela. Before that bengimazi because besihlangana in some of because uculayo uthi ngiqale ngo2005. Yes. I've been long in the music industry as far back as 1992. Umdala ingqwele. Nakho. Ukakaqinile. Umdala. As far as 1992. So early 2000s, 2001, 2002 besihlangana kuma competition mhlawumbe uthola ukuthi u-invitiwe yena as a guest artist. Mina ngize mhlawumbe ne group engicula nayo size kwi competition sizo compete. Then I would see this guy whose music is good, you know. And then mawubona artist ke selikhona ku industry. Yes. And now you like to rub shoulders, you know. So it happened ukuthi ngagcina ngikwazile ukusondela nami eduzane as a person who's admiring into ayenzayo. Okay. Kanti kuzohamba isikhathi size sigcine sibe abantu ababonana more often. And then in 2006 uma sengiphumile kule company bengikade ngikuyona sengibuyile sengila eThekwini. And then it happened ukuthi studio engangisebenza kusona noma engangikusona istudio naye ayekade recorda kusona. Oh, okay. So mina ngizofunda iproduction kule studio. Yena he comes as in umayisuke ezo recorder and he has created a friendship with umphathi studio which was Roberto at that nabafowethu abanye kolwazi and so forth. So uyafika la studio to record or sometimes just to come and check up nje. So labantu esengihlala nabo esengiphila nabo la. So it happened ukuthi nami ngibe one of the people that he comes and check. Yabo. And then it came to a part where now I'm recording my second album, Umhlatshelo. Yes. Then I asked him to come and write songs for me. He came, he wrote about four songs, if I'm not mistaken, in the album. Yes. But Umhlatshelo, there are about four. Zikhona nje. But mainly kwaba Umhlatshelo, which became the title of the album. Yes. Then untombazane owayekade spekhela in studio. It happened ukuthi washona. Oh, okay. So my shona angithi siyabandawo sindawonye nje. So even the pain yokushona komuntu ke sisebenza naye so sibandawonye in that era. So we decided to do a song as a team. Oh, yes. That we are going to do. So
we have a team of 2 singers here, imina nobhuti omdala, and then bese kuzoba ke nalaba abase studio who are engineers and whatsoever. Yeah. So obviously thina sizocula. Yabo. So we made that song. We went there, sayolucula emncwabeni. People loved it, that we were excited about it, and some people ababefika studio to come masibalelisa icula bathi no man, release this thing, you know. Yes. That's how ke uSkhwili noBaba started. Yeah. That's I how think ke ngingena lapho ke mina, because that's where mina I saw, yabo. wena uqala ukubona Ngiqala ukubona lapho ke mina. uqala ukubona ngo-2011 Ungafuni ukukhalculate. Okay. Ungafuni no ukukhalculate. ngenzela sihambe kahle. Ku right yini ukuthi nicalculate No, iminyaka yomuntu. asicalculate siqala nje Yabo nje. sibheka ukuthi amehla avulekeni. Umbuzo wami baba ukuthi growing up, did you always know ukuthi music is your thing? Did you have other passions? Did you even try ngoba uthola ukuthi umuntu ukuyenzeka ukuthi aqale something, I recognize ukuthi esephakathi ukuthi no, this is not my passion, let me go back to the original plan? Ever since I opened my eyes, I knew myself singing. The first time I realized that I can sing. In fact, I didn't realize ngiqambela manga. It's into eyenza ukuthi ibaluleke noma ibe into engazi ukuthi ngiyayikhumbula. It's because esikoleni umem owayengifundisa ugrade 2 second year ne. Yes. Wayethi kwakuthi mayisemaka ama exercise mhlambe emini ngabo 12:1, and then she would say hambani niye one by one oyedwa ephambili just to recite a poem mhlawumbe ade siyifunda go mhlawumbe ucula icule elithize that you can sing hamba mhlawumbe usho ama slogans elokhuzana hamba usho you know all these things, whatever that you can go and recite, you know. So it was basically that. At that time kwakusenamaphoyisa Solundi, Oh yes. Derek Nzimande, abobani Witness of Court nabo babesafika at that time. So music kwakuseyilo. So I would go and sing a song lamaphoyisa Solundi because iwona ama record ayikade edlalwa ubaba ikakhulukazi emotweni, yabo. Then memory way recognize leyo nto ukuthi awulo uyacula, angikazi umuntu ngiyakwazi ukucula. And then watshela ubaba wathatha ihlabelelo bavula isihlabelelo nokhuzana. I remember bavula lengoma ethi siqonda ekhaya nithini na masingathi ekingalutho na, bavula leyo ngoma, yabo. Babevula leyo ngoma ubaba wacula i-tenor, uma wacula soprano, then I had to sing i-alto. That's when I realized that when ke ngacula nabo, that was my best moments ukuthi wow ngicula. But then ngibuka i-reaction yabo while I'm singing, ngiyambona ubaba ucoba inyembezi, ngiyambona uma ucoba inyembezi ngana okay, wow, okay, sicula ingoma, bangifundisa ingoma sicule ingoma isiqede lapho, yabo. So then ubaba wangithembisa i-keyboard. I remember it was 1992 wathi ubaba uzongithembisa i-keyboard kanti ubaba akasezolasta kulo nyaka uzoshona, yabo. So that's when ke ngaqala ngarealize ukuthi ngiyakwazi ukucula. Nalento ukuthi ke uma ngihamba ngaphandle mhlambe ngiphuma esikolweni ngizobona umuntu othiza, hawu mfana kunjani, hawu ngiculele, Oh yes. angiculele ngizokuphisha umi, yabo zonke lezo zinto. Then I would sing because I didn't see anything about it. Vele futhi ngizothola neshumi, yabo. Yes. So that's how I realized ukuthi then angikholwa ukuthi khona ngalizama ibhola alidlala because nginalo igama lasebholeni. Okay. Kodwa ke it's not for Oh, ngithi ngisazothaka sicobelele phela igama. no, it's not for podcast.
nginalo igama lasebholeni ngangidlala ibhola ngalidlala ibhola kwasho ukuthi i-eyesight yami kahle kahle malishisa ilanga ngigcina ngiba nenkinga ukuthi malikeleza phezulu ibhola uvela uzoba nayo inkingana yabo so ngidlalile eminye imidlalo but then entweni engizenzile ekwazi ukuchuma kube umculo okay le keyboard wagcina ke uyitholile yini ngicela ngithola lapho ngoba phela ubaba wadutshulwa washona how phela eventually wagcina ukwazile kodwa ukuyidlala ke keyboard ngigcine ngifuna keyboard funny enough keyboard ngayifunda khona ubhuti ngenhla kwasekhaya kwakune depot yamabhasi ne so kunobhuti wasemaqonqo owayehlala lapha edepho yamabhasi kwakuthiwa umuntu uMaphumulo he used to play i-keyboard wayidlala i-keyboard naye idlalela ngendlela mayibuya njalo ebuya nebhasi abuya khipha i-keyboard ayibeke la so uzoyikhipha i-keyboard ayibeke la and then mhlambe siculela amaculo akhe kasifundisa wona and then bese sifundisa ukuthi sidlala kanjani so nganamathela kuyena kwangifundisa ke lokangifundisa kona ngafunda yabo ngoba kukancane uthole inceke engakwazi ukudlala i-keyboard injabulo yakwazi ukudlala i-keyboard no injabulo kanti wena inceke kanjani kukancane ukuthola inceke ingakwazi ukudlala i-keyboard ayizikhona ezingakwazi ayizikhona ezingakwazi obvious phela unjabulo nama ngikwazi ukudlala I will be honest with you nama ngikwazi ukudlala but you know the basics angeke afa umuntu ngikhona no sengisho ukuthi abomayele to keyboard player so wathola ama strings isithandana ayisoshaya izandla ngeke mntama asoshaya izandla ngidlalela mina yes Njabulo ukuthi ilokuzane igospel yona wayikhetha kanjani wayikhetha ngiyona yakhetha ngoba phela lokho abaphuthi babe khona ngalezo khathi neminye imiculo yekholo I think mfethu ngikhule kwi-era okay the time I started music ngise primary ngicule ichoral okay ngicule ichoral no memo wayengifundisa music was a choral teacher ekhonze maRomani so you understand iRoma nechoral ukuthi they okay then uma ngithola iband engibizayo ukuthi angizocula nayo ngithola iband yobaba nje abadala I think manje they are around about 60 banobaba nje abadala babe badala nangalezo khathi they called me they were singing reggae music yeah they were singing reggae yabo ikudinda amaculo abo sekudala kakhulu sengawakhona they were singing reggae then in reggae kwakune group akuthiwa iJoy ngaphakathi okay kwakuyona group yayiwing ye gospel and then I think ngacula kubona mhlawumbe unyaka noma mhlawumbe iminyaka emibili kwasho ukuthi sengizohamba eMkhambathi sengizoya Escort ngiyohlala Escort because abazali bami baze beshonile so kwase kufanele ngithole rather ifamily yasekhaya enye that will take care of me yes then I moved to Escort ngahlala khona ke that's when ke kuqale khona into because ichoral yayingasekho Escort i-reggae yayingasekho so kwakukhona esikoleni i-group ye-gospel ayibizwa nge-Sweet Melodies and then endaweni kube khona i-group yayibizwa nge-Godsiders engangicula nayo so I'm the product yama group nama competitions around those times I think ngaleso sikhathi phela vele umhlaba wawusamuhle yabo ingane kwazisakwazi umhlaba wawusamuhle yabo kusakwazi ukuthi intambama ingane mayibuya esikoleni zihambe ziyohlangana yabo zicule manje umhlaba mumbi basically emalokishini ilokishi nelokishi noma emakhaya namakhaya yayiba khona lento ukuthi kune group yasendaweni ethize enziwayo kwakubona noma activities ayiba khona uthola ukuthi kune group yendawo and then nangaphesheya kune group and then mhlambe
once a month noma kuleso sikhathi kuzoba ne-competition kwakusenama-competitions at that time Yes. ko-Stable Theatre ko YMCA ngaleso sikhathi those places were active in terms of ama-competition esicathamiya kuhlanganisa i-competition esicathamiya i-competition ye-gospel i-competition yoswenka and so forth bakugcwala abantu bathi bephumela lezo zinto yabo so it was basically an era leyo umhlaba wawusalungile namanje umhlaba ulungile abantu abazonakelele okay namanje umhlaba ulungile hayi yabo nje ukusho njalo sengiyathoba nanokuthi mhlambe manje izinto zenziwa ngenye indlela yabo because njengamanje zikhona izinto ezihlanganisa i-youth yebo zikhona izinto ezihlanganisa i-youth kodwa kusafanele sihlambeke sizibheke ukuthi because njengamanje i-youth ekhona i-youth that looks at ukuthi lento lesihlanganisela yona isibenefit sangani thina we didn't care thina we didn't care yes thina we would walk from here to Pine Town barefooted siyocula eNazareth ngenze example sisuka la eThekwini edrobheni sihamba siyikwaya yabo yes ne-uniform yethu siyocula eNazareth sizophinda siwalk if it coming back that was not a problem for us yabona we would go njoba siyocula lapha yana sikocula ukuthi contest kokhokhelwa yona yebo siyocula nje because i-competition sifuna ukubuya ne-wins obuya ne-trophy yabo hayi manje ngeke ngibuzela imahhala and kwaleyo trophy mhlawumbe kwaleyo trophy mhlawumbe ngeke mhlawumbe izogcina ihlala ikamphathi asiyazi nani ukuthi mhlawumbe siyibona ifika yabo so it was basically that yabo mainly it was passion beyond benefits yes ngiya understand umbuzo wami ke usuthi and then how are you then introduced to the church? I want us to go kulento ye differentiating between umuntu oyi-artist nomuntu oyi-worshipper. Okay. Yes. All right. Uma ngifike eThekwini bengine experience yamabandla amaningi ahlukene ebengwa attend. Okay. Kanjani na uSigwili ngithi une talent so uSigwili sometimes will be called by the old apostles abapostoli laba kuthiwa ama-old mabezoya babiza ama-social I think then I will practice with ichoir yabo mhlambe esuka ngasekhaya and then mangipractice nechoir yabo sisuke nayo mhlambe siyama style siyocula lapho kwi-social then I will ngibe umuntu ongazi ukuthi uengage kakhulu nama-12 ngizobizwa ama-Roma mhlambe bane competition yama-Roma ye-choral then I will spend more time with ama-Roma at that time kufike ibandla mhlambe kufike umfundisi osindisiwe at that time into yamabandla asindisiwe we barely knew ngasekhaya it's something we barely knew yabo ayekhona like because babe khona baba uMdlolo but ngokwethu as growing up kwakuwukuthi nje bayefanele namaZayoni namabandla so uma ukhonzela eZayoni wazwashona umkhokheli wakhona nobaba wayekhonzela eZayoni yabo so I grew up ngihamba nomasi eZayoni ngikhonza khona but ngine experience lamabandla lawa ahlukahlukene ama-Roma abapostoli i-12 ibani ngine experience yama makufika umfundisi kuthiwa kufika umfundisi lapha kuzolanda uSigwili kuthiwa akazocula ama-chorus athize then that's how then after ke I finished school coming to mangifika eScott
that's when I met into Insindiso ngo 1999. I remember there was wakufika befundisa ekhaya esikoleni ababezo shumayela. I remember one of them umfundisi uMuzi Qwabe, who was preaching at that time, was Bizele Hology. I was one of those chaotic boys, you know. So uma afika shumayela ngihlabele nda I shot. I felt different. And kwasho ukuthi vele ngilo mfana oyihluphela ngisaqhubeka ngisayihluphela kodwa I feel ukuthi no man, there is something happening in me, yabo. Ngithethe ngiphuma nje sengiyophuma umnyango avela ngiqhwe bathi wena mfana woza la, awu ilungisha uvalo uma ngiya phambili ngiyaqala sengiyaqhaqhazela amadolo aya, it's like ngingena in a pill of fire. Ngathi ngisikhathi ngizakuyena ngathi ngingena ngizokushisa ngathi ngingena ekushiseni like yabo. Ayimangiya khona ebesethi mfana wami kunomlilo, wathi bona mfana wami kunamandla ona kunengubo uNkulunkulu angimbathise yona. Le ngubo uNkulunkulu angimbathise yona uzodla ngayo umhlaba. Kodwa uzofanele umamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Okay. Ngisho lamazwi emva kwami. Hayi Jesu ngiyakwamukela namhlanje uba uwe inkosi nomsindisi wathi. Okay, I did not. Did you have a clue? You didn't have a clue what was going on at that time? I don't have a clue at all. Kahle wavunyiswa uJesu. Yes, I don't know at all. No, I didn't know. I didn't understand in such a way. The times in Buyela Ekaya, my siblings were mocking me about it, you know, and as mocking me about it, understanding me. Understand, and there is no one who will explain it to me because nalo mfundisi ofikela uhambile. I don't think mhlawumbe ngisawuke ngiphinde ngimbone uma escort uMathusi ukhonza a full gospel, but lempilo engixoxelwa yona la is different from impilo ephilwe ekhaya. Okay. Yabo. It's totally different from impilo ephilwe ekhaya. Uma sekuthiwa sengamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ngihleze ngizwa kuthiwa mina abantu abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi abasahlangana namadlozi, abasahlabi, abasenzi ini, okusho ukuthi umano baba sebamademoni, zonke lezo zinto. So nginaleyo nto ngisathithwa. And iwe sabazali basanda kushona. Yes, ngisathithwa nayileyo nto. I'm still very young. I really don't understand. Yabo. I think at that time, if it was 1999, I was doing grade 9. Ungabali. Right. It was 1999. I was doing grade 9, if I'm not mistaken. So at that age, I don't understand anything. I come back in 2001, still ngavuma uJesu njengenkosi nomsindisi, but I understand sayiqhutshekela nje la ekhaya sayiphilela nami sayiphilela njengabanye abantu. Up until ngize ngifike la eThekwini, I will be honest with you, I started singing gospel mina ngingasindisiwe ngakho. Yes, okay. Like ngikholwa kodwa ngithanda iqiniso lakho. Ngikholwa kodwa mhlawumbe ngeke ngibe ngukuthi ngingahlukanisile, yabo, because ngasindiswa phela ngo1999. Yabo, ngalesa sikhathi uvunyiswa. Ngavuma 1999. But then ngesikhathi ngivuma ngafana nengane ezaliwe yangancela
yakhula nje siyangacotholiswa yabo yakhula nje yabo up until uma ngifika la eThekwini then I started visiting churches lawa understandayo ngensindiso. That's when I began to unveil into yensindiso. this is what it actually is. This is what it actually is. Yabona? The time it unveiled, that's when I was resaved again. Then with now amehle sevulekile ukuthi sengiyaza sengiqala ukunderstand manje ukuthi lento ekukhulunywa ngayo yini uyabona you would understand if uphuma endaweni yasemakhaya you would understand ukuthi iZion nama Roma namabani when when they open the Bible, they can read the same verse, but they will never interpret it in the same way. Yeah. They will interpret it according to what they know and according to the understanding they have. Yeah. So if ever someone explains the Bible to you and une understanding engaka, automatically you will get understanding engaka. So if umuntu understands the Bible and understanding engaka, at least uzothola engaka yabo. So it goes in that lane. So mase ngifika la eThekwini ke it's when ke ngiqala ngibuleleka mangiqala ngimbuleleka ngoKristu ngim-understanda ngimbuleleka ngokufunda iBhayibheli ngiqala ngifunda iBhayibheli to understand now more uyabona. Then at that time vele sengiqalile sengiyacula sengiqalile sekunabefundisi vela sebeqala ukungigona to make me understand yabona because then after ngase ngiba nenhlanhla ngazana in the last 3 years or 4 years of his life ubaba NJ Stall, yes. Yeah, I think I had 4 years of living with that man. Ngafunda okuningi ke. Sengisindisiwe sengiyakhonza ebandleni engikhonza kulona. Ngiyafunda la ngifunda but then nganenhlanhla yokuthola indoda kaNkuluNkulu ke tata yang naturisha kakhulu ithema isizolo khuzana yangicoba. Oh, I was one of the people ababizela ekhaya kwakhe ngensuku zakhe zokugcina wabagcoba ukuthi baphume bavangele. I was one of those people. Yeah, ngathola lo umusa lo. Then that's how ke ngakhona ukwazi ngafinyelela ekwazi ukuhlukanisa ke. Now yabo ifike lapho ke ukuthi ngiyakuzwa njalo. Yeah. Before that umbuzo wazibusisa lo ukukhuzana ukuhlukanisa. Yeah. So manje uma njengamanje namanje sasekhona ama-artist yothola ama-artist lawa wakholwa bakhona futhi abanye abakholwa kodwa abakwele industry. Relationship phakathi kwalabantu injani? Kuyenzeka ukuthi uma ukuthi wena uyi-worshipper then lo munye artist niyakwazi ukuthi mhlambe nisebenzisana ngendlela ningasebenzisana ngayo mhlambe nenze ingoma ndawonye noma performance noma kuyacaca ukuthi iyakhona la indlela. Okay. Angeke ngiyenze kanjena lento so that mhlambe izo understandeka. Alikhi artist ecula gospel engakhonzi. Ivulundu yakho. Alikhi elingakhonzi.
angifuni ukufaka amagama abantu kodwa ke alikho iartist le gospel elingakhonzi. Hayi thina siyalalelana sijajana. Yeah, alikho elingakhonzi. Yeah. Ukuthi abakhonzi emabandleni afanayo nalawo mhlawumbe esikhonza kuona. Okay. Right? Because mhlawumbe uzothola ukuthi lo muntu mhlawumbe lo muntu ombalayo ubengakhonza emabandleni asindisiwe. Ubekhonza mhlawumbe eLuthela. Okay. Ibandla lakubo bekhonza kulona imfundo nemfundiso aphume nayo kubo. Uyabo? So angikwazi ke mina ukuba ku level yokumjaja nokuthi ngithi into yakhe yabheda ngoba into ayifundiswe kubo kuphela. The only thing that mina I can do is to try and add on the truth alithole ekhaya to create a space for him to choose right. Uyangithola? So baningi abaculi abebekade bekhona njoba ngisho ukuthi mina sengimdala ngifikile la. So almost abaningi namhlanje mangakubuza uthi ungabasho ngamagama ulothi njani? No, because okay ngifuna ukuyibeka kanje. Uma ngingakubuza because angikhulubi kabi. Uma ngingakubuza ukuthi namhlanje uMam Rebecca ukhonzaphi, you don't know. Yeah. You don't know. Uyazi Njabule. Yasazi. Hayi ukuthi akakhonzi. It may happen for to sendisiwe. You don't know. Uyabo? So somehow because music we must understand ukuthi kufanele ufinyelele la understand khona ukuthi what is gospel music. And ukholwa. Uyabo? Because gospel music is business. Umsebenzi. Okay. Mangiphuma mina. Yeah, mangiphuma nje mina. Ingane zami nje zazi ukuthi ubaba uyasebenza uyacula. Yes. Umsebenzi engikwenza ungenzani? Ucula. Yeah. Umsebenzi engikwenza. Wona umsebenzi that fits my bill. Yabo? That one kufanele sikhulume kahle nje sisemoyeni sisomoyeni relaxing. Si right, si understand njengabazalwane ukuthi uSigwili usindisiwe uyakholwa. You understand? uSigwili usindisiwe uyakholwa. Njengoba uSigwili esindisiwe ekholwa emthanda uJesu futhi emamukelile njengenkosi nomsindisi. uSigwili ke this is what he does. uSigwili he sings for living. Okay. Right? Shuthi ngicela ukubuza njengoba usachaza kanjalo. Shuthi should it happen ukuthi asikazi sizwe ngoSigwili enonkosikazi kodwa sizwe uSigwili noma simbone uSigwili esepost ukuthi this is my 21-year-old daughter singathuki ngoba uSigwili akazasho lutho. Abona ke lento oyibuzayo it's something else. That one is something else. Ihlukile kunaloko engikhuluma ngakho. Okay. It's a story for another day. Ngoba impilo yakho uyabo njoba sila nje namhlanje awungazi unengane engaka. Angikwazi unengane engaka. Angazi noma khona mhlawumbe sike yakho na wayikhipha. Yeah. Angazi noma khona ezayo. So kufanele nje ngihlale emgcweleni nje bukaNkulunkulu ngazi ukuthi wena uthanda uJesu. Wena uthanda uJesu yakholwa. Ikona futhi ongitshele kona lokho. Ikona ongitshele kona. Ngizwa kahle. Namhla wena ufika ungitshela ukuthi unengane na 9 years. Usubona ukuthi kodwa kuloya 9 years ngase ngimazi esethe uyakholwa kuloya 9 years. Esethe uyakholwa. Uyabona? Iqiniso lithi ekukholweni baningi abantu abakholiwe basindiswa. They had the same problem noma the same challenges as I have. Bakholwa basindiswa bamvuma uJesu njengenkosi nomsindisi. Bakhula njengamachwane einyoka.
bengafundiswa futhi bengagadiwe ukulungiswa because wonke umuntu ongena to a certain a certain faith noma ngizoyibeka kanjani a certain culture yeah. Uyaye abuthwe ngithola abuthwe to a certain level ukuthi kufanele ayi understand lento angena kuyona ukuthi injani ngithola so baningi abantu othola ukuthi okay bayitholile lento but then bacosha ngendlela those bits and pieces wayo lento bayithanda lento kodwa bayicosha bits and pieces so you cannot judge them with the mistake they've done. Yeah, I think i wild umbuzo usuzobuya uzokubuza ukuthi wakwathini ngaleyo nto kubona bengakafiki ke bengakaqali ke okay akakamithi ke nangu nozibusiso ke akakakhulelwa ke wena ke njengomuntu okholwa usindisi wongcwele uke wathini kuye ngabafana ukuthi bayamethisana akwazi usho lutho then mhla usumbone semithi uselokhuzana uyabo mina ngicela ukubuza la sisakuleyo insindiso ukuthi ke okay masususindisiwe wasubathola ke obaba wahlangana nabo la eThekwini wazoletha ngisho uma kube nje isithole ngicela ukubuza ukuthi esifundisweni sensindiso ndilenza ngicela ukuthi kuphela zokuba honest ngayo ke indlela esifundisweni sensindiso kukhona into wakubona mhlawumbe basomdala ukuthi hey okay safundiswa bona kodwa ama-results akho mhlawumbe awaphumi njengalokho sokusaleni. Okay ngizokuphendula kanje ekhaya kithi kwaZuma ngifundiswe ukuthi uma ngiphuza amanzi angivele ngime ngithi konke ngiphuza amanzi. I don't do that. Ngikufundiswe ekhaya lokho base bethi uma wenza lokho uzomelwa yindaba. Okay, yeah. Right? I grew up to realize ukuthi kahle lento abayishoyo ukuthi ngizomelwa yindaba ayi. Okay. But every time uma ngiphuza amanzi I remember ukuthi akumele ngiphuza amanzi ngimile. Yeah. Even though the reasoning in my mind has reached a level 80 leyo ukuthi ngizomelwa yindaba ayikho. You understand? But anytime mangizophuza amanzi uma unginika amanzi ngizofola ngizothoba bese ngiyawaphuza. You understand? Yes. It's because ngibambe into kwathiwa kufanele ngiyenze up until I find the reasoning around it ukuthi kahle it's not ukuthi ngizomelwa yindaba but I have to respect the nature that God has given to me to have. You understand? It's just that wena ngesikhathi usemncane vele ubungeke uzuyi-understand lento. Uyabo? So angikwazi ukugxeka intshumayelo ebezishunyayelwa obaba bezama ukusiqoqa so base bakhe ezinye izinto ezama parables ukusenza sibe right. Even if mhlambe sengiyitholile reasoning yakhona bese ngiyeka i-reasoning ngiphinde ngiyeka ne-doing yakhona. I cannot do that. Ngiyangithola. So zikhona izinto that engithe mangikhula I found a different reasoning ngazo but that doesn't change the fact of it ukuthi zona zikanje. Hayi indala leyo mpendulo yabo leyo mpendulo indala kwakunawe Njabulo hayi nawe umncane no mina umbuzo kade nginawo kade ko waNjabulo
ukuthi uNjabulo uthi abazalwane abavunyiswe. Uthini uNjabulo mayethi abazalwane abavunyiswe? Uma usebenza umuntu omdala waphela waya khona laphana bamtshela ukuthi uNkulunkulu unentayibeko kuzokusiza ukuthi umvumo nje simanje. Yeah. Baningi abantu simanje. No, it was my choice. But though it was my choice. Yeah. Because I was very arrogant at that time. But then the atmosphere I was under was too much for me. I had a choice to say, but the circumstance I was under at that moment was we are touching gondo yami yangenza nga. There was a change of atmosphere. Yes, there was a manipulation of mind at the same time. If ever ngungazi ukuthi mhlambe bengangathi la muntu wasebenzisa la muzi noma wenzani, I don't know. But I felt different. Yeah. Yabo. I felt different. There was an involvement of greater power. Of greater power. Yeah. I understand. But at the same time, you didn't know agreement ongena kuyona. I didn't know. Yabo. If nje kwamukela uKristu kwakuthi into ofanele ngibulale ngabe ngadala ngafa, because I really didn't know ukuthi kwamukela uKristu kuyinto enjani kuyini. Okay, ngiyafisa simove kwenye ilokhuzana topic kodwa ngifisa ukuthola ukuthi ke ngifisa nje specific ukuthi noma enje story uyakhumbula nosuku elahlangana ngalo ukuthi nanihlangene kanjani. I don't remember exact date. Excuse me, but I remember ukuthi the first time ngiqala ukumbona ngamehlo. It was year 2000 if I'm not mistaken. Wayezomisa emvuselelo eWembezi edrobheni. It was one of the biggest crusades engake ngawabona. Sasithathwa ngetruck eDash. See itruck ligcwele lithi. Ngetruck I'm telling you. Ngetruck I think khona ulokhuzana ubaba nje wayinetolo owanikela ngetruck lakhe lalikhulu. Lama truck la amakhulu nje ama-4 yabona amakhulu. Sasiqala phakathi mhlawumbe uthola itruck elilayishe 8 lisa nawo. Liphinde libuyele leyo lithatha omunye 8. Libuye mhlawumbe lalibuyela kathathu liyolanda abantu. Okay, yeah. Then I went there. Ngafika ngayibona lento mina into engangiyifuna. Into engangiyifuna ke ngangithanda nje ukuthi okay njengoba sekwenziwa lento kuyaculwa lapha nami ngiyathanda ukuyohlala lapha nalapha. Yabo mokhona into eculwayo into eculwayo engathi ngawuhlala eduze kwala kuculwa khona, you know. Ngangifuna ukuya lapha la kuculwa khona nami ngifike ngicule nami nabo, you know. Then ngambonela kude. Then years gone by up until abenemvuselelo eChesterville. Yeah. I think it was 2008 if not 9. I think 9. Abenemvuselelo eChesterville. My figure enemvuselelo, and then we went there. Uma siya lapha ngisakhumbula sasihamba ngemoto kabani. Kodwa kwakuyimina ku Apostle Lulungi ngisazi nobani. But sasiwu 4. Yeah. Apostle Lulungi wayegundile ekhanda igundi short hair at that time. She was very young. And then I got an opportunity because why sengazi ukuthi ngikhona. Because vele ngase nginama alicisha ngase nginama album awu2 ayisephumile. So why sengazi ukuthi ukhona umuntu usigwile oculayo. Then he gave me an opportunity for me to sing, because as an artist you always look for opportunities, to platforms, good platforms to sing, to promote your work. So basically I went there to do just that. Then I sang. That was my first time in my life ngisayinelwa umuntu isheke
like 5,000. That was my first time in my life. And then because kwakunzima isimo sasinzima in the industry, kwakunga ngangena songisho isicathulo sokugqoka, ngangibulelwa ngisho impahla zokugqoka at that time 2009 2008 2009. Sengikhona kwi-industry sengiyacula, ngiyakholwa futhi anginazo ngisho impahla zokugqoka, ngibulelwa ngisho icathulo. Mina bengikwazi ukuthi isicathulo sometimes mase ngibona ukuthi sesiyaphetha, thathe angibona amabhodi la okuvota, thatha umasonite lo ngusike kahle, ngusike bese ngikwenza ngathi soft inyana, thatha ngufake la ngaphansi, ngithole enye isoli, ngisikwazi ukusikhava isicathulo because ekhaya ngasafundiswa nanokuyithungela icathulo. Sithatha usilokhuzana sakhe isicathulo silungise kahle sibukeke, wena ungabona ngathi isicathulo is right kanti ayisesakhiwe bo, yabo. So it was very bad in my life at that time. Things were not coming right. Then wafika uNJ Sithole kwasukuma udokotela wakhe uDr Sibiya ngapha eMlazi wasayina icheck la 5,000. Kangiqala empilweni yami to have a check. Ayingavuka ekseni. Bank labonwa mina ngiyolishintsha Yeah. check. Yeah. That's how we met like we met. Kwadlula 2-3 days. When Jay wangifonela. Hey, ukuphi? Kithi mina baba ngisendlini. Ukuphi endlini yakho? Angimiyalele. Ngine flat engihlala kulona somewhere lapha. Nalo lelo flat mhlambe ngineyintsukwana ngilitholile because leya lokhuzana leya check engasayinelwa lona. Yebo ilona wakwazithola la ngikhipha lela flat angisayinela lona, la ngikhiphe ekuhlaleni e-studio, la ngakwazi ukukhokhela i-flat engahlala kulona. So njengoba eza kumina ngineyinsuku ngene eflatini, yabo. Afike mayifika ebesethi right, mina ngi-right, athi me bona hamba ukubona ukuthi uthengani unikeza envelope. Hayi ngithule, mangithi ngiyayibala le envelope, you know 3,000. Hayibo, okay. Bese kuthi ntambama ufike nje mhlambe o1 ntambama phone futhi. Kunjani mfana wami? Lalela, thatha impahla, uthathe imeter tax, uhambe e-airport, ngizokuhlangabeza eGoli. Haze ngigibele ibhanoyi mina. Angaze ngigibele ibhanoyi mina. I-airport le ukhulunywa ngayo. Ngihlezi ngiyibona mangidlula makuthiwa ngiyocula mhlawumbe esiphingo noma kuthiwa ngiyocula. Iyayise ngaphi ilokhuzana i-airport ngaleso sikhathi. Hawu. Nali ticket uzofika ulokhuzana phathi ID yakho uzofika ukhipha iticket kwakusanda khona kufika lamabhanoyi kwakuthiwa one time. That was my first time. Ibhanoyi mina ngaligijezwa uNJ Sithole. Ibhanoyi. Ngakibela ibhanoyi ngahamba ngaya wayinemvuselelo yayisembalenhle. That's when at that time that's when I started experiencing, that's when I started experiencing ukuthi umuntu okholwa uphila kanjani. Ngokubona lo yababa ngalesa sikhathi esincane ngapha engasiphila naye. Because I was not living with him every day. Yeah. But leso sikhathi engasitholayo. Yabo. Then ngakibela ibhanoyi ngaye lokhuzana sayimbalenhle masifika ulele komunye umuzi bazalwana abanikele ngomuzi akuwona. Wayengathandi ukungibhukhela ihotela la ngizohlala khona like everybody else. Wakuthi mawukuthi mhlawumbe abazalwana banikele ngomuzi mhlawumbe o3 bedroom. 1 bedroom will be mine. Yeah. And then another bedroom will be for the team lesebenza closer to him. Then the other one will be for him. Yeah. So it will be like that.
so mangifika ke ngifikele la ekhona bafike ke abanye ke abazalwane ke they will come and bezosithatha. I remember my first experience umuntu that prays from Eastgate eGoli to Mbalenhle eMpumalanga. Should that umuntu othandaza from another province driving